Lela isinti siyabonelelwa futhi ithongo futhi kuyakhulunywa nalo ungizwe kahle ngakho uma mina ngikhulelisa intombazane ngingasayithandi funa ngiqhubha isintu funa mina ngihambe ngihlawule bese ngithi kubona ngicela ukuyilobola ingane ngiyilobole bayikhipha ingane ngembuzi bayilethe nomkhono la ekhaya bese ngiyifaka isiphandla kuphelile indaba esibonga kufika isibongo phezothatha esami manje ngoba usukwenze konke sengikwenze konke ngiyajabula ukuthi ikhona indlela ongenza no ikhona ingane iyo lebe ngixoxa sengikwenzileke so ke ikona ke futhi lokho engibuyela kona ke la kuloko kwalomlaleli ukuthi ke uthi sigcina sesinenkinga kufanele babe nenkinga ngempela ngoba uma ugogo nomkhulu bengacacelananga ithongo lisebenza ngenyongo ephelele negcwele yomgcaco uma ngenzekanga lokuzohlala kunobudluthudluthu kodwa ke manje ke musana ukuthatha icala kwangelone lenu bese nilenza elenu thathani imbuzi niye emsamo niphahle leyo nto nishweleze kuphelile bese niqhubeka nempilo shuthi bonke laba bangayizanga lento bangamnaki uminister ukuthi uthini abangeni bona imake mama Khoza uminister ukhuluma yena kwilevel yokuthi mhlawumbe ungizwe kahle uminister ukhulumela ekutheni umuntu angijabona uHome Affairs usebenza kanjani uHome Affairs uyalwa nama uthi uzoshintsha isibongo athi ufuna ama affidavit nani so I think mina uminister ubuke lokho wayesethi ungamlela lapho ukuthi no uma ubaba wakhe lobola siphi certificate thina ke sesizozikhipha icertificate ngakwelethi isayidi sesiqedile nasi certificate hambani ke nokwenza isintu senu uyayibona lona ngoba khona abantu abalobolana abashiye kanjalo futhi ubhansana nobefika nobabili okukhombisa ukuvumelana kulento njoba namanje ingakho bayibafuna ama affidavit ukuthi kungathi kusasa bese kuthiwa kwenzeka ubugebengu noma kwenzeka ubugunyathi ingakho bengiyifaka lo singa confuse ilobolo nomgcaco umgcaco isiphetho esiphelele ilobolo linomsebenzi walo nalo uma kungafikekanga emgcagcweni ngoba lokho kwenzeka namhlanje ungizwe kahle akusho ukuthi kusha ngisho emandulo yabona emandulo mama Khoza kunezinto ezazenziwa emandulo zenzelwa ukuthi kubalekelwe ini imilanjwana nezingane ezohamba ezintunta ayimazuyise kwasho kwacima uyayibona leyo nto uyabona kufana nani ngizophuma ecenje ngoJosaka kufana lento okwakuthiwa ukuthwala intombi yazi ukuthi intombi yayithi mayisibona ukuthi okay ekhaya bathi angihambe ngiyogcana lapha kodwa ngifuni izohamba intombi ifike ihlale eduze komuzi othile la ifuna ukugana khona bese beyibamba lapha angithi vele seyikhuluma bese beyingenisa ngaphakathi bese kuthiwani iganisiwe kanti izenze yona ngoba intombazane obaba abathile babefuna ingane iganele emzini othi ngoba kunenkomo kanti intombazane ayifuni lapho ingakho njena kunenye insizwa kaMzobe ngowe ngithi ngicenta akeyizela elwa nomthetho ukuthi lo mthetho okhona njengamanje uyasilimaza ngoba awubheki owethu umthetho wesintu sesuxakazise sesuconfuse kakhulu yayibona leyo nto so ngamanye amazwi ukhiye empilweni zethu isintu okufanele ukhulele kusona okufanele usazi usiqonde ubuze uma kuukuthi mhlawumbe unenkinga unokuthi uxambukele ingakho ke kukuhle ukubuza kwasebehambe phambili baningi engibabuzile ngalehloko basebesha into efana bachamkhisa yebo kona abantu badidekile kodwa inkinga zange kwabhalwa phansi kodwa nansi ziningi into ezazenziwa kwaZulu mama Khoza ezingabhalwanga phansi namhlanje sesiyibhidilisha thina esesisho lokhu nalokhu ofuna siyibekezelele asingagijimi seqhamuka sesigxeka akukho lokho kushiwoyo akukho shwacima ingoba kubhaliwe vele phansi kucubungule phela bese ukubheka ukuthi okay nakho la kukhona yabonga.